Buzz SA to all social media platforms. Ngithe ngifika nje endlini ngiphuma kulosine wabafazi ngithi nje angeke ngihambe ngiyopholisa umoya wami esontweni ngoba i-court case ebengibhekene nayo ngidila nayo emsebenzini njengommeli ibishisa bhe. Hayi ke mengifika endlini ngizwa umsindo oqhamuka ngasekamereni lengane yami. Sipho sethu ngiyeke, Sipho sethu mina ngifuni ngiyekele Sipho sethu. Ngigijime ngithi ngiyafica engane endlini yami uSipho sethu uyayidalela kwingane kamakhelwane eno 10 years. uSipho sethu umfana wami una 16 years. Ngithi Sipho sethu wenzani mfanami? Hey angena amanzi endlini into ezothiwanike lesho ukuthi ingane yami izoboshwa. Ngivelane ngithi yabona ke kule situation kuzomela ukuthi ngiqine ngibe umfazi ngube uma wale ngane ngiyiprotect ekuboshweni because likhona phela ijele lamajuni owaba nomntwana ozohlala ejele adle ubusha bakhe ejele azaphuma esemdala. Ngivelane ngithathe lo mntwana umbali wakamakhelwane ngimthathe ngimfake ebhavini amanzini ashisayo ngithi geza mbali ngimmele ngimbheke ngithi vula imlenze gezisisa faka isandla goxoza mbali. Athi uyakhala umbali kubuhlungu mangithi goxoza mbali geza mbali. Umbali mangabe eqeda ukugeza angisho ingane yami bikade imkhumulile ingubo nje eselethe pupununu agqoka ingubo zakhe maseke ngimnikeza ukudla nje ngifuna ukusala ne-DNA yakhe eyitsheni. Hayi ke maseke ngiyahlala phansi ngiyacabanga into engizoyithini le naku ngiphendukelwa ingane yami besigebengu endlini. Ngihlale phansi ngicabange kumele ngenze i-damage control ke manje ngimbize lo mfana wami kadelele lapha eBhadla ngisiza la wena Sipho sami. Igama lomfana wami uSipho sami because mangabe ngimthola nje ngathi uSipho sami. Ngithi lalela la mfana wami lento lo yenzile ususifake enyakanyakeni usifake enkingeni. Ngizofuna ukuthi wenze lento engizokutshela yona ukhulume lento le engizokutshela yona ngqo. Hayi ke ngimtshela umfana wami ngithi lalela lana wena uzosho ukuthi ufikile umbali la wangqongqoza wathi akukho yini ukudla ongamnikeza kona because uma wakhe ubuye ebusuku emsebenzini uma wakhe akabuye emsebenzini ugogo akaphekile. Usho vele ukuthi umbali uhlezi vele evakasha lekhaya simphakela kusikhona okokuqala simphakela lekhaya. Hayi uSipho sethu ke asibambeke istory. Hayi ke ngihambe ngiyolala ngithi ngiyazama ukulala akulaleki ngiyaphenduka embedeni ngize ngisukume ngihlale ngezinqa akulaleki ngilinde icala ukuthi lizongena. Hayi ke the clock is ticking kuze kusekuseni. Ngalolo langa vele angiyange emsebenzini. Hayi ke ngizwe knock vele le knock le kudala ngiyilindele ngithi yeza nqo uMakambali. Futhi that day it was Saturday. uMakambali vela ngile emsebenzini Saturday. uMakambali udiniwe uyakhala inhliziyo yakhe gayibozi. Ngikuthembile kanjena phindile. Ungangenza kanjani into ekanje? Ungangenza kanjani ukuthi ingane yakho inyukubeze ingane yami? Wena masuthula kanjalo uyayigezisa ingane yami, uqede lapho uyayikhika out of indlu yakho. Ngikhuluma nje amaphoyisa asendleleni azokubopha wena nalomfana wakho because nawe you are a complice to crime. Ngiyithukiseke ngale ndaba ngiyithukise ngithi mina kwenze njani ingane yami yenzeni? Hayibo akubizwa amaphoyisa ngempela ayihambi yohlolwa lengane ukuthi inyukubeziwe ngempela nami. Hayi ke lifike ke ilanga lecala ekhothi angisho mina ngummeli umina vele ozomela ingane yami sivelane simginqe phansi umbali noma wakhe ekhothi kutholakala ukuthi abukho ubufakazi. Ijaji lithi ke umfanami akanacala. Asinde kanjalo kumfanami ecaleni. Mesibuya nje ecourt kube khona usisi lo emphakathini okuyena ongwashela impahla zami angitshela azongitshela ukuthi hey phuthuma sisi ubaleke nengane yakho ke liyabhubha izinto zimbi umphakathi une meeting ngikhuluma nje bayakhuluma ukuthi kusasa ekseni bayeza la bazogadla bazothatha wena nengane yakho bakubhaxa baqede bashisa umuzi wakho baleka sisi kumbi. Ngicela ukukutshela ke ukuthi mina nengane yami sapakisha
because lo muntu kade ezositshena le ndaba bekadisguisile umbone ukuthi akafuna ukubonakala. Salinde ebusuku ukwahlwa. Ebusuku ngicela ukukutshela ukuthi sa driver ubusuku bonke silibhekise kuphi? Silibhekise emakhaya deep down lesaphuma khona esivela khona esiqhamuka khona. Kunobhuti wami ohlala lapha emakhaya, ubhuti wami ozalwa abazali bami. Sho ukuthi lo bhuti wami akazange vele waba na something empilweni, akazange wafunda, akazange wenza lutho empilweni. Into engamenzela lapha emakhaya le kwahlala khona ubaba nomama, ngamenzela isithabathaba somuzi. Njalo ngenyanga bengine allowance engimnikeza yona. Ahambe ke ayoyiphuzela imali yami ngoba bekayisidakwa lesesihlulile. Esithi each and every cent elisitholayo liyahamba liyothenga utshwala. Bengenza sure ukuthi ubhuti wami ukuzangafi because bekayilona kuphela igazi lami elihlobo ngaphandle kwengane yami eliphilayo. Bengenza sure ukuthi ngihamba ngiyamdelivela igrocery kunomuntu ohambayo amdelivela igrocery. Ngenza sure ukuthi noma thiwa udakiwe imali engimfakela yona uyidlile kodwa ebuswini ebenako ukudla eswini. Mesifika ke emzini kaBhuti umntakama asamukele kahle kube mnandi nje sihlale sizinze nami ngeke ngithi ukuzinza kancane sibalekela indaba zethu le ngize ngikhone nokuthi ngisebenze khona ngala ngoba phela ngiyiloya eyimeli ngithola amacala ngala kwi-court yangalana ngikwazi ukumela abantu khona. Hake sisahleli kamnandi kanjalo ke ngelinye ilanga ngisekamereni ngiyamuza uBhuti mani uxabana nengane yami. Ingane yami iyamtshela ukuthi koqala yonke lento lelana wena malume ungazongitshela lento ngitshela yonke lento elana ethengiwe la endlini yathengwa ngemali yama. Isipunu odla ngasi imali yama, usofa ohlala kuona imali yama, ngisho notshwala obukudakisiwe malume imali yama, ne-under yakhe imali yama. Hake umalume athi hayi kahle wena mfana usukhohliwe ukuthi ngale wabalekela amanyala akho wena ukuthi wena wanyuka bezingane ezincane usufuna uzoyitika ungidelele mina la awulibona ugongolo olusehlweni lakho ubona ucwezwana losehlweni lami ungijwayela kabo namshana avelane umntanami ahluleke ukuyibamba baxabane nomalume baphushane aze afinyelele emmeseni umntwanami. Amgwazi umalume lapho ke ngiyagijima ngiyaqhamuka ngithi ngizokhuza umntwana wami usebheja amehla abomvu sesinye isilwane engasi-understand uyawuphindelela umbese kumalume wakhe ofitha ubhuti wami ngimdonse ngimlahle laphayana umntanami nommese ulahleke laphayana. Ngithi mntanami uyabona umonakalo usuwenzile okwesibili wena wenza umonakalo sho ukuthi mntanami impilo yakho wena uzoyiphilela ejele uzoyophila ejele. Avelana akayiza umntana mama mina ngifuna ukuboshwa bekuyiphutha angazi mina masho ukuthi kunamadimoni ramadlozi yini la velana ngihaqa bengasiyo inhloso yami ukulimaza umalume. Ngithi ngiyambheka ubafo usaphila usaphefumula usathi sisi hake ngibiza iambulance ubafo ayiswe esibhedlela afike ke esibhedlela esekhona esibhedlela angabe sasinda kubafo adlule kanjalo esibhedlela. Lapho mina ngisele ngemuva ngithatha iweapon ngayiklina kahle ngasula ama-fingerprints ngahamba ngayoyilahla etholethini lomgodi la komunye umuzi nje. Ngihamba ngoyilahla etholethini lomgodi la komunye umuzi nje engawazo sekudeni engeke baze bacabange nokuthi ngike ngaya kulowo muzi. Hake ngaqeda lapho endlini ngaklina ngatshela umfana wami istory ukuthi kumele senze istory esihlanganayo umfana wami sithi umalume ufike vele esekhala esethi sisi bizani iambulance wakholokothela phansi. Hake uyazi ke ey'bhedlela za government ey'bhedlela zahulumeni ezinye izinto azilandelelwa kakhulu kodwa ke angimblame uhulumeni umsebenzi le kumele khona awenze uyawenza. Uhulumeni wethu umsebenzi uyawenza kodwa nje indaba yaBhuti ayilandelekanga abazange babuze bathola ubufakazi nje ngathi mina ufike ekhaya egwaziwe akasitshela ukuthi ugwazobani. Futhi nami bengazi kahle ukuthi mangabe kuukuthi ufele esibhedlela it's better than ukuthi afele endlini because if bekafele endlini amaphoyisa before kuphuma isidumbu nje bekazofuna ukwazi ukuthi kuba nombulelile bebezo investigate benza ukuthi nokuthi ngabongela ukuthi nje wafela esibhedlela. Hayike ingane yami ke yasinda kanjalo ke yayidoja kanjalo ke ibullet lapho ngahlala phansi ngathi mntanami kuyomela ulungise indlela zakho
angeke mina ngihlezi ngikwazi ukukuprotecta. Uyokwenza lobuqophololo bakho nompomporoza bakho kwezinye iy'ndawo ezingalunganga, uboshwe mntanami. Ejele mntanami sedanyane, akudlalwa laphaya, kushubile. Hhayi-ke siqhubeke-ke nempilo nomntanami. Ngaleso sikhathi umntanami bekumele engabe uyobhala umatric. Angisho sengifike ngamkhulumela ey'koleni ey'seduzane. Nginemali phela, ngiyakwazi nokukhokha ukuthi ngikhokhe umntanami angene esikoleni. Ngisho noma kuthiwa yika-matric phakathi nonyaka. Umntanami bekuwumntwana o-bright, ubekangazenzi izinto lezi ezenziwa abanye abantwana or abafana ukuthi uyabhema, uyajolajola, wenza ini. Bengize ngimfisele engathi angaba ne-girlfriend, konke lokukhohlakala lokhu kuyophela. Hhayi-ke umntanami kumele abhale umatric manje. Ngibona ukuthi lo mntwana lo u-traumatized, ayikho into azoyibhala. Hhayi-ke ngikhokhela abantu, ngihlanganisa izinto, angazi ukuthi kwenzekala kanjani. Kwabe ngathi ubhalile vele ka-matric, wawuphasa umatric, sabuya isitifiketi, umuntu engazange waya ngishona kwi-exam. Lapho ngimdonse ngendlebe ngithi ungakutshele muntu ukuthi uphumile wena ephepheni. Angisho akekho umuntu obona igama lomuntu ephepheni, babona ama-student number kuphela. Ungakutshele muntu. Phuma emabhozeni mfanami, phuma emabhozeni. Umntanami wayitholela enye intombi emakhaya. Kwakuyisihluphuluzana-ke sentombi engamuhle kangaka uThembi. Bathandana-ke noThembi. Ngajabula ukuthi umntanami usekwazi ukujola. Umbone futhi ususemathandweni, uyamthanda uThembi. uThembi-ke bekuyintokazi yasemakhaya le ecabanga ukuthi emzini kumele u-impresse. Ngihamba ngawumkhokhela ilobolo fast. Ngifuna ukuthi abe seduzane nengane yami, ayenze happy day in and day out. Hhayi-ke uThembi-ke Nkosi yami engakotiza umntana kithi. Ngathi Thembi mana kancane ngokukotiza, ingane yami ngazibhoreke, ingabi sakuthanda. Ngamgeza uThembi, ngamfaka amawivu uThembi, ngamfaka ngamenza izinto uThembi, ngamshuna, ngamenza uThembi waba sesitayeleni uThembi. Isoka laThembi lakudala lase liyambona uThembi ukuthi hayi man, uThembi ngathi usegezekile, ngathi usemuhle over. Lamsendela imessage uThembi isoka. Thembi, phela mina nawe indaba zethu, ngisakuthanda muntu wami, ngisakuthanda sithanda sami. Kuzomela ukuthi nje mina nawe sibuyelane silungise izinto zethu. Kanti lo mfana wami, uSipho wami, ifoni yentombi yakhe uyayibheka yonke into. Ungena ngishona kuma-inbox ku-Facebook, wazi nokuthi iy'thombe zale ntombazane zilayikhwe ubani. Ngicela ukukutshela kumfana wami, wayibona le message, wabuza intombazane, kwaxatshana kwawungaphezulu nongaphansi. Kanti intombazane nayo akusiyona le ntombazane ethobayo, yamvezela ama-true colors ayo, yabhoka intombazane. Hhayi-ke uSipho sethu, umntanami enama-anger issues, wayiphusha intombazane, yavelane yawela ngey'tebhiso, yayosakazeka phansi, yashona kanjalo intombazane. Jesu Maria ma, naku kungenelwa amanzi endlini, into engizoyithini-ke le? Nasi isidumbu esinye phakathi endlini yami, into engizoyithini-ke le? Sipho sethu kwenze njani? uSipho sethu angichazele ukuthi bekunesoka lale ntombazane ini la kanjani. Ngamtshela Sipho sethu mntanami, it's over. Nami njengoma wakho angisakwazi ukukusiza. Usuyimonster wena, kuzomela uhambe uye ejele, uhambe uyoboshwa. Hey! Angena amanzi endlini. uSipho wangijikela eswini njengotshwala. Wathi lalela lana mama, engiyoboshwa wena masuwenziwa njani? Ngoba phela wonke lama crime kade bengiwakhomitha nawe. Uwena obungiwashela amacala. Ungakhohlwa ukuthi phela ummese owabulala umalume usetholethi lapha lomgodi lasibanibani. Abantu amaphoyisa angeke anqene ukuyovundulela le toilet lomgodi, ahamba ayofunda lo mmese. Ungakhohlwa ma ukuthi ingane kabanibani wayigezisa. Mengejele ma, ngiyanawe. Kuzokusiza ke ma ukuthi kusone lesimo ungangilahli. Uwena umzali wami, uma wami, kuzomela ma ukuthi ungisize sisiqede indaba yalesidumbu. Kuzomela ma ungisize ngiphume kuyona lenkanakane engikuyona. Ngisho ummeli wena wafunda iminyaka eminingi kudala ummeli ma, uzongisiza ke mama. Angeke mina ngihambe ngiyolala ejele. Abanye amadoda azenzele kumina, angeke ngikhone ma, soze. Kusho umfanami, amehlo akhe abhejile abomvu. Ngabona ukuthi isho ukuthi kumele ngihlanganise uplan-ke la fast, isidumbu salomntwana singaze sibande.
Hake ngithi iphi inamba yalo mfana lo osendela intombi yakhe imessage. Sithatha ifoni yentombazane. Lapho sesigqoka ama-gloves, yonke into sesicophelele. Sifonele, sisende imessage, sisende kulo mfana ngefoni yentombazane. Sithi baby vele ngiyakukhumbula gijima uze lana sizokhuluma azikho lezilima zakulomuzi zihambile ngisho igwili ziyotetemuka kuphi eThekwini ziyodla imali gijima sizokhuluma la si have a good time sidla ukudla okubizayo siphuza utshalo obubizayo. Hake umfana wathi galo yephuka ngibonwa yini ngiyohlala emzini omkhulu so sihambe siyogeza kwi-bathtub sigeze ngama-foam bath ale igwili. Hake umfana wafika egijima wavula isicapha intombazane imtshelile ukuthi uzofica isicapha sivuliwe unyuke ngezitebhisi uyongifica ekamereni ngigqoke into zakhona. Umfana egijima nkosi yami naye ejaha izinto ezikhala kahle. Hake gwiqiqi zajika izinto. Umfana uvalo lamshaya lathi qeqe ufica intombazane isakazekile phansi igazi ligcwele athi uyayithinta hayibo umuntu wami Thembi umuntu wami amnyakazise Thembi umuntu wami usaphefumula amcheck ha uThembi ayisekho seyibale seyithembi is gone. Sivelane thina nomntanami siqhamukeke ngathi siyafika singena ngemoto sithi kwenzakalani la endlini yethu umbulele wena mfana uThembi umbulele nomfana wami siyahayiza sesenze enye idrama sifonela amaphoyisa samframe kanjalo kumfana wabantu zamkhalela wayedanyani amasongo kasigonyela amkhalela waboshwa kanjalo and umfana wami waphuma kanjalo kulona lolocala. Ake mina sengicabanga ukuthi the storm is over ngoba inkinga isisukile emehlweni omfana wami. Shukuthi umfana wami lento lena yokuthi intombi yakhe bekayithanda kakhulu 100% useyibulele. Umntanami wavelane wabona ukuthi mina shukuthi ayikho into enhle engiyideservayo nengifanele ngisaphilelani. Umfana wami wabhala incwadi wachaza ngeguilt anayo wachaza nje ngayo yonke into anayo wabhala incwadi uheheba lencwadi waqeda umntanami wapheka ukudla okumnandi wadeka itafula wathi asodla ma waxolisa ngazo zonke izinto umntanami wathi ma ngiyaxolisa ngazo zonke izinto engikufake kuzona kanjani konke lobuqophololo nobugebengu engikufake kubona kodwa ma ngiyaxolisa ngifuna ukuqala manje on a new clean slate ma ngifuna ukuguqula impilo yami ngifuna impilo yami iqale phansi kabusha. Ngajabula ngathi inkosi nami kuyomela ukuthi mina guilt ngiyakwazi ukudila nayo. Guilt nje into angisebenzi mina ngeguilt guilt into engenayo ngase ngiyithathile guilt ngayilahla le ngathi la eyami lengane anginayo ingane ezoyejele bese ngingenayo mina lonto unembeza into eyafa kudala leyo. Wake wezwe kuthiwa wena iloya inonembeza uyisabeke nawe iloya mangabe kuukuthi mhlawumbe ikhona esikuthembisa umshado. Thayima Joseph ngiyadlala amaloya nginirabheli. Hake umntanami ke sesiyaqala ke siyadla ke letafuleni mina ngidileye ukudla ngibhizi ngimbukile ebusweni ngiyasmile ngisinkosi yami ingane yami hayibo usimakade emkhulu ingane yami isizoshintsha. Ayike ngithi ngiyaqala ukudla ke sengithi ngiyaqala ukudla hayi umntanami avelana adlikize umntanami adlikize kanti umntanami ufake upoison ekudleni kwakhe nokwami ukudla ufuna kuphele ngempilo yethu. Mina bengisadle kancane ngibhizi ngijabulela ukuthi umntanami uhappy umntanami ufuna ukushintsha impilo yakhe umntanami at last useyababona wrong bakhe ufuna ukubalungisa. Kwaphela kanjalo ke ngempilo yomntanami. Sengimele ngenze njani ke manje because umntanami une-suicidal note. Mengithi ngiyayifunda i-suicidal note yakhona ibhale zonke izinto wonke amacala esiwakhomithile. Ngiyabona ukuthi mina idumbu zethu mangabe kuthiwa sifeso oyi2 abantu babeyoyibhaxabula bayishaye ngemvubu. Bengingasekho ukubuyela emuva. Ngavelane ngabiza amaphoyisa ngabanikeza ne-suicidal note ngavuma zonke izono zami. Mina lapho upoison awungi-affectanga. Ngahamba ngayostoka ngitokelwa amacala ami because I was not a good person. Bengasiyo umzalo oqotho
Bengasiye umzali okhalima umntwana, bengumzali osolva isituation ekhona, kodwa ngazi ukuthi bengumuntu owaziyo ukuthi ithumba linomnyubuluka, but mina ngisusa nje ungcola lokho ngaphezulu ngiyeke i-cause ukuthi ngiclean up i-cause. Buzz SA to all social media platforms. Okwanamhlanje ke sizoyibeka lana indaba yethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.